Webaba uJacob Zuma, ngicela ukuthi ngokukhulu ukusheshsha ngokuphazima nje kweso singomakhanya siyacela ukuthi ikhansele lento le. Ikhansele lento ebizwa ngepresidential team tontoni yini strategic presidential team. Ikhansele baba umsholozi lento le iyawubulala iyawuqeda umkhonto. Khansela lento le, khansela lo doti lo baba uJacob Zuma with immediate effect. Amandla ka-SG awabuyele ku-SG. Lento kuthiwa i-strategic presidential team bathi yini leyo nto nje ikhansele baba uZuma, ikhansele baba umsholozi. Amandla kaSibonelo Nomvalo u-SG kazwelonke we-MK awabuyele amandla akhe njengoba enjalo. Kusho thina omakhanya siyacela baba uGedle ehlekisa, siyazi ukuthi le video uzoyibona futhi lesi sinqumo esisicelayo uzosithatha ngoba siyaphuthuma. Kunabantu baba umsholozi abazi ama weak points akho. One of those weak points ukuthi usumdala kakhulu baba umsholozi. Amakhehla amaningi ajwayele ukufa at the age of 60 years. Kuthi umuntu usemdala kakhulu at the age of 65 years. Angiphathi mekwathi wa 70 years old. Wena baba uJacob Zuma usumdala kakhulu, usu above 85 years. So kunabantu baba umsholozi asebe capitalizer ngale age yakho ukuthi sekunezinto baba uZuma osuyikhohlwa kalula, sekunezinye izinto ongasayiboni ngenxa yokukhula. Manje siyacela ke baba umsholozi ukuthi khansela le media statement le ebheda kanje esusa amandla ka-SG, umuntu osebenza kangaka emkhontweni. Uyazini ukuthi baba umsholozi mina bengeke ngujoyini umkhonto ukube uNomvalo akathathanga umkhonto wawubeka kuleli izingo kulo namhlanje. Mina ngiqale ngabuka istatus somkhonto, ngabuka ukuthi umkhonto usuyiyo yini into engajoyinwa omakhanya. Before sujoyinile nje ingenxa kaNomvalo umkhonto. Uyabona yini ukuthi ukuthatha intambo kukaNomvalo after Floyd Shivambu kukhulisile umkhonto, kwawuqinisa, kwabuyisa ithemba kuma comrade abese ushiye sewulaxaza umkhonto. So lencwadi le osayiniswe yona unintentionally, ungazi ukuthi usayiniswani baba. Siyacela ukuthi with immediate effect sicela ukuthi uyikhansele, amandla ka-SG abuyele ku-SG okuSibonelo Nomvalo. Ngeke phela sibulawele thina igugu lethu ngoba umkhonto uyigugu lethu njenge South Africa. Ebese izobulawa imgodoyi eza emkhontweni ngezisu ihenquza izokwenza ama corruption. uDuduzile Zuma okuyindodana yakho baba, uDuduzile Zuma lo owamxosha emkhontweni uyena benonhlamulo ndlela nalomfazi lo mama lo oyi MP lo okumele naye axoshwe, lo ukhanyisile lo esimazi thina la kuma socials ngokuxoxa imlando, naye imlando eyimsangano. Ibona labantu nayizolo kade bekuyi meeting, we've got the video. Kade behlangene izolo noDuduzile Zuma nonhlamulo ndlela kade behlangene kuyi meeting beyokhanda itulo against uSG Nomvalo. uDuduzile Zuma uyena owazidla wayiqeda imali ze-MKP eParliament. uDuduzile Zuma elode eyifaka kulomfana lo kule account yalomfana ekuthiwa uSibonelo. Zingene kuleyo account abese yilanda ngo backdoor
zingene kuleyo account abese yilana ngo backdoor. Le ntombazane lo ekuthiwa uDuduzile Zuma isigebengu sentombazane le eyadayisa izingane zabantu eRussia. Iyona namhlanje ebhizi benonhlamlo ndlela babhidliza umkhonto lentombazane baboyizalayo kodwa ongazwani nayo enaxabana nayo okuDuduzile Zuma iwele Nkosi yami lengelosi insizwa uDuduzane Nkosi yami ayihloniphi lensizwa kuphoxa nje usiswayo uDuduzane Duduzane mfowethu ngiyakubonga mfowethu Duduzane ukuthi ungasayidi newele lakho elikhohlakele. Ngiyabonga Duduzane ukuthi ungasayidi newele lakho elisikhohlakali. Cha, uDuduzile Zuma uzidle wayiqeda imali zomkhonto wesizwe ePhalamende esebenzisa le account kaSibonelo. Akahamba yovula icala mayicabanga ukuthi nginamanga akahamba yovula icala ngikhodla ubufakazi. Sikhodla ubufakazi singomakhaya akayovula icala uDuduzile ukuthi uzidleleni imali zeMK ePhalamende. Wena Nhlamulo okay uDuduzile ulwa no SG esebenzisa amasosha lawa wadonsa ngekhala lokho kuthiwa amasosha omkhonto wesizwe. uDuduzile Zuma wadonsa ngekhala usebenzisa wona ukulwisana noSG. Wena Nhlamulo ndlela siyazi ukuthi usebenzisa iSunday Time iphepha lamasimba ukulwisana noSG. Lo masimba lawo okhuluma ngawo lapho owakhulumayo lapho kuyiSunday Time ukhuluma kabi ngoSG. Siyakwazi ukuthi usebenzisa iSunday Times ukukhuluma nokuspreada amasimba ngoSG wethu. Mina ngithi amandla kaSG awabuyele kuSG ngoba angeke ukwazi ukusurvive umkhonto ngaphandle kukaSibonelo Nomvalo. Ngeke ukwazi ufica uvela ufile ama structures wonke existayo namhlanje adala ukuthi umkhonto ube yipolitical party ephelele akhandwe uSibonelo Nomvala uSG lo ekuthiwa namhlanje uphucwa amandla nini uzoxoshwa. Siyazi ukuthi injongo ukuthi axoshwe ngoba uyekela ukuthi kubhekwe kuma elections bazama ukumanage after ama elections. Siyalazi itulo elikhandiwe ukuthi emva kwama elections nje axoshwe. Wena Mbambo oyi advisor kababa. Wena Mbambo oyi advisor kababa lapha oyi head of presidents okuwena muntu owukhiye wokufinyelela kubaba wena odayisa ngobaba. Ukhiye wokufinyelela kubaba ukhiye wokuthi ubaba asayine la angasayini la ilo muntu oyi head of presidency oyi advisor kababa uMsholozi ekuthiwa uMbambo. Uyena ohlangene nezigila mkhuba igebengu udayiswa ngomkhonto udayiswa ngobaba. Ubaba usayiniswa izinto angazazi. Ingakho sithi baba khansela lo doti khansela lencwadi ngoba awuyisayinanga wazi ukuthi usayinani. Bakuroba baqambela amanga bacreate istory bathi uNomvalo umbulali uNomvalo ufuna ukubabulala. Mshipheni angikholwa mina ukuthi wawungayikholwa amahemhemu imsangano leyo ukuthi uNomvalo ufuna ukukubulala. uNomvalo isicwicwi isifundiswa ukwaze lapho ukubulala kodwa uNomvalo